Isiqalo somthandazo wesabatha. Bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba. Sesingene ehlonipheni mina enkulu eyahlonishwa ngubaba wethu umenzi wezulu nomhlaba. Ekuqedeni kwakhe ukwenza izulu nomhlaba nezinto zonke. Mdumiseni odumisekayo. Mesabeni uJehova zukulwane ngezukulwane. Nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMoses. Ukuze ukudumisa kwenu kwamkeleke kuThixo emkhosi. Ngoba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe, akayokuyamkela imithandazo yenu. Akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine. Ngiyanincenga zizukulwane ngegama likaJehova inkosi. Gcinani imithetho kaJehova. uJehova ungumelusi wami, angikeswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini. Uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami ekulahlekeni kwawo. Angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomusa wakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba ukufa, ngokuba isihlangu sikaJehova siyakungivikela ngenxa yomusa wakhe. Uyena wendlala isithebe somusa wakhe ebusweni bami. Wangijabulisa phambi kwezitha zami. Wagcoba ikhanda lami ngamafutha, indlebe yami yacicima. Impela ubuhle nomusa kuyakungilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami. Khumbula-ke ukuthi namuhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Ungaphuthi kumkhonza uJehova uThixo wakho ngale mini akuvuse ngayo ebuthongweni, obulela ungenalwazi ukuthi ubuye uvuke yini. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho kungokaJehova. Umkhonze ngokumthanda. Noma uhamba endleleni umkhonze, ngokuba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho. Noma uhlezi endlini yakho emini umkhonze. Bandla elihle elithobekileyo nelihloniphekayo likamenzi wezulu nomhlaba. Umenzi makavume ukubusisa ukuguqa kwethu nokuzithoba kwethu. Amen. Ekusahokeleni kukaJehova kwedukweni kwethu, emthethweni wakhe wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe, njengokuba singabantwana bakhe kakade. Akekho omunye ubaba owasidalayo, akekho nomama osincelisayo, nguJehova kuphela. Wasibuyisela kuye kwedukweni kwethu emthethweni wakhe ngalawa mazwi esabatha. Yisabatha namuhla bantu nonke, nina elimesabayo uJehova, nina nabantwana benu gcinani umthetho wesabatha, ngokuba uyintokozo enkulu kuNkulunkulu ukugcina isabatha. Mina ngiyanincenga
Manazaretha ngegama lenkosi uJehova ningazenzi likhuni izinhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona ekunincengeni kwami ngegama lenkosi uJehova gcinani isabatha likaJehova lingumkhosi kaJehova oyingcwele ningabi njengokhokho benu okhokho bethu bazenza lukhuni izinhliziyo zabo uJehova wazi wabajezisa kanje namhla sesithwele izono zabo gcinani ke isabatha likaJehova lalelani izwi likaJehova ukulalela izwi likaJehova kuhle ulalele ulenze ungalaleli nje ungenzi gcinani ke isabatha likaJehova 23 isihlabelelo Nganu Jehova Ungasebenzi umsebenzi ngalo uma usebenza umsebenzi ngalo uyalethuka isabatha likaJehova lo ngumthetho ukuthi uyosebenza izinsuku ezisithupha kuphela ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho lungumkhosi kaJehova oyingcwele olokudumisa uJehova kuphela uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabaligcinayo usuku lesikhombisa uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke lapho bebuthena khona begcina isabatha akababheki ngamehlo akhe ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe kodwa abeke indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabelela kwabamesabayo abagcina isabatha ngokufaneleyo abahlolisisayo ukuthi iluphi usuku olwemiswa nguNkulunkulu ngeqiniso lwesabatha 30 isihlabelelo Would you mind?
thunane isifundo. uNkulunkulu akakunike wena ndoda oyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo ukuze isono sokungahloniphiyo kwayo abazali bayo singabizwa phezu kwakho. uNkulunkulu akakunike wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise. Ngokuba lithi ilizwi indodana engahloniphiyo uyise ayibulawe. Uma-ke wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho, isono sokweyisa uyise siyobizwa esandleni sakho. Uma wena ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho ukuhlonipha wena mzali wayo nonina wayo, igazi lesono sokweyisa kwayo abazali bayo liyobizwa esandleni sakho. uNkulunkulu akakunike wena ndodana yami inhliziyo yokulalela izifundiso zikayihlo zokuthi ungamkhubekisi umakhelwane wakho entweni yakhe. Lokho kusho kungukuthi ungaboyifisa intombi esiganile omunye umuntu, ungayibheki nokuyibheka, isono esibi leso. Lalela kahle ndodana yami, ukuhlonipha uyihlo nonyoko kwandisa izinsuku zokuphila kwakho emhlabeni. Yilokho kungasakho ixhego emzini wakho nifa nibancane, ngokuba anigcini umthetho ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Bangaze basho ukuthi asizalanga lutho. Uma uyihlo nonyoko beke bakusola, kuyisiqalekiso lokho. Ndoda hlonipha uNkulunkulu ezinsukwini zokuphila kwakho. Yeneliswa kumthanda umkakho. Ungakhubekisi inhliziyo yomakhelwane wakho emzini wakhe. Ungamfiseli okubi umakhelwane wakhe emzini wakhe. Ungacabangi ukukhipha umphefumulo womunye umuntu. Kuyisono khona lokho kuphatha umuntu ngesandla sakho. Uyikholwa uyokufa nokufa. Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Wena-ke ndodakazi, lalela izifundiso zikayihlo nonyoko zokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho, uyokwandelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga. Uyakubusiswa eganeni kwakho, nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. Nilalele kahle-ke ndlu kasenza ngakhona, ningazenzi buthuntu izindlebe zenu, nezinhliziyo zenu ningazenzi lukhuni. Nibolalela kahle ukwabiwa kwezwi likaJehova. Ningabothwala umthwalo ngesabatha likaJehova. Noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu, nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasekuphakameni. Akayikuyamkela uma ningalaleli kugcina usuku lwesabatha. Udumo umalube kuye owenza izulu nomhlaba. Amen. Makube njalo. Ayikhumbule indlu kasenze ngakhona nodingane echithekileyo. Ayibuthe ekuchithekeni kwayo. Amen. Makenze njalo wenza izulu nomhlaba phakade. Amen. Nkulunkulu Nkosi yethu, kwamukele ukuthandaza kwethu
kungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho makube njalo amen esihlabele bazula ehlanela sezini time.